Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Ubaba uNsibando okubingelelayo dlalifa izulu ngithi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga-ke uNkulunkulu kakhulu, siyamdumisa ngosuku akasinikeze lona ukuba sikwazi ukuthi sihlangane futhi namhlanje siphuma kwimpela sonto. Dlalifa izulu, uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyacela nje ukuthi bantwana bakaNkulunkulu sibekezelelane kakhulu namhlanje noma ungaboni-ke wena kuyinxakanxaka phambi kwami, ngizama ukuthi ngibuke ukuthi uma enkonzweni zaphakathi nesonto ngingenza ividiyo esizoyi-uploada siyise ku-YouTube, kuzohamba kahle, kuzohamba kanjani, izobukeka kanjani. So-ke ngiyakuzama, ngiyakubuka, angazi uma kuzohamba kahle yini. Kunama-challenges-ke engizobhekana nawo njengokuguqa. Hhayi ngoba ngingathanda ukuguqa, ngihlala ngiguqa, kodwa-ke sinenkinga yokuthi ngingedwa la. Uma ngiguqa kuzovela siphi isithombe noma-ke kuvele yona into engabonakali, angazi. Kodwa-ke ekugcineni kwakho konke sizokwenza lokho uNkulunkulu asiholela kukhona. Ngiyambonga-ke kakhulu kakhulu uNkulunkulu. Ngiyanicela nje ukuthi niqhubeke nokubekezela, sisebenzise le namba u-063 7755 162. Kukhona-ke abangalaleli abasathanda ukusebenzisa ezinye iy'namba ku-WhatsApp. Cha, sisebenzisa le ngezathu-ke abazaziyo abasekhaya lethu. Okunye-ke engikwenzayo, abantu abaphumayo ngiyama njengamanje ukuthi ngikutshele wena omngenisile. Umuntu ophumayo ekhaya lezwi ngisabona ukuthi kuzohamba kanjani, ngiyama ukuthi ngikutshele ngoba kune-administration eningi ukuphuma komuntu ekhaya lezwi. Abantu nje mhlawumbe abawu-4-5 uma bephumile, i-administration yakhona iyangithatha about 10 to 15 minutes. Uzobona-ke nje kulezi insuku abantu bephuma at an average of 15, kwesinye isikhathi 20 average eyenzakalayo ngeviki per day. Lokho uzobona ukuthi baningi, kudla isikhathi sami esiningi uma ngivuka ekuseni ngo-3. So-ke ngisabuka ukuthi ake ngiyeke, ngoba uma umuntu ophumile ephume ngephutha sengikubonile kuyenzeka, bayangitshela athi umuntu ngicela ungibuyisele baba uNsibande kwenzeka iphutha, noma atshele wena owamfakayo athi kwenzeka iphutha. Lo othulayo uphume ngamabomu. Manje-ke le nto yokuthi ngibe nesikhathi esiningi ngikutshela ukuthi usibanibani umlethile uyaphuma, ngisayi-suspenda kancane, ngisama kancane, ngibone ukuthi kuqhubekani, kwenzakalani. So-ke ngiqale last week, kodwa ngidecide ukuthi ngisho-ke manje ukuthi kwenzakalani. Bangcwele sizongena emkhosini nalabo abathanda ukungena kanye nami kusukela ngoLwesithathu. Sizothatha iy'nsuku eziwu-7 kusukela ngoLwesithathu, sigcina kusasa ngoLwesibili ukudla, sithatha iy'nsuku eziwu-7. Owani lo mkhosi na? Lo mkhosi lo sizochaza ukuthi owani. Njengamanje kunabazalwane abahlukumezekayo emabandleni abakuwona, bahlukunyezwa ukuthi sebethi uJesu Kristu inkosi. Kuthiwa isiqubulo sikaNsibande leso. Nisholani leyo nto? Kahle kahle akusona isiqubulo sikaNsibande, kusezwini nje lokho. Kodwa-ke sebedicayideka abaphathi ukuthi baqolise abantu amacala, kuthiwe isiqubulo sikaNsibande. Bahlukumezekile-ke abantu kakhulu. Ngifisa sibakhulekele labo bantu. Iphuzu lesibili, sizokhulekela ukuphepha kwethu sonke. Sonke, mangithi sonke, wonke umuntu osekhaya lezwi, wonke umuntu osentabeni yendlu kaJehova, nabaholi balezi inhlaka sibakhulekele, ngoba impilo yabo isengcupheni ngendlela abakhuluma ngayo laba baphathi abahlukumeza abantu.
So-ke siyamkholwa uNkulunkulu kakhulu bangcwele, siyamkholwa uNkulunkulu akahluleki ukuthi kuzokwenzeka. Kahle kahle sesihlalile kuze kube manje. Nge-information enganginayo yayithe ngomhla ka-7 November 2022 bekufanele ngiwushiye lo mhlaba. Sakhuleka kwenzekanga ngoba intando yomuntu ngeke yenzeke. So-ke namanje-ke iyavuka leyo nto ibingavele ingazange iphele. Sakhuleka, ngiyacela sikhulekele ukuphepha kwethu. Mangithi kwethu angisho ukuthi ngisho ubaba uNsebande nomndeni wakhe, ngisho kwethu sonke ngoba lento ithinta abantu abaningi. So-ke sikhulekela ukuphepha kwethu, sikhulekela ukuphepha kwalaba bantu abahlukumezekayo ngenxa yokwenza izwi. Washo-ke uJesu wathi ngezikhathi zokugcina kuyoba njalo, abanye abayonishaya banihlukumeze bothi bathunywe uNkulunkulu. Angidluleke lapha kuyona into kufuneka silale siyidlile. Mina nginankinga nalokho. Umuntu oza kimi, hayi mina ngikulungele ukuhamba ngekhaya ezulwini, uzobe uyangisheshisa nje. Ngiyamdabukela yena uma eyobe enza into ephambene nentando kaNkulunkulu. Ngiyacela ukuthi-ke ngiguqe bese siyakwazi ukuthi ngikhuleke. Cha, ngiyabona ngizoguqa, izoqhubeka nje ividiyo izirekhodele i-roof le enibonayo eqhamukayo emva kwami. Ngizoguqa ngikhuleke egameni leNkosi uJesu. Baba ongcwele, baba olungileyo, egameni lomfelethu uJesu, ngiyakhuleka Nkosi nangaso lesi sikhathi. Siyabonga Nkosi ukulondwa nokugcinwa ngesakhe isandla esinamandla. Siyakubonga Nkulunkulu wethu, siyacela ube kanye nathi. Nanku umkhosi ophambi kwethu wensuku eziwu-7 lapho singezukudla for 7 days. Sizophuza kuphela ngenxa yabasebenzayo kuze bathole amandla Nkosi okwenza izinto kufanele bazenze. Siyakhuleka-ke Nkosi, sicela ube nathi kulo mkhosi. Isizothatha insuku eziwu-7 sicela i-protection eqhamuka kuwena, sicela ukubiyelwa, sicela Nkosi ukuthi usize abahlukumezekayo ngenxa yegama lakho. Ushilo ezwini lakho Nkosi ukuthi bahlukumezeka nabaprofete abasandulelayo, nathi sizodlula kulokho. Ushilo futhi ezwini lakho izenzo wathi sizongena ezulwini ngokuhlupheka. Nkosi, siyababona o-Antichrist abamelene negama elithi uJesu Kristu inkosi, bamelene nawe, bamelene nezwi lakho. Kodwa sikhulekela labo Nkosi abazithola besenkingeni. Sikhulekela labo Nkosi abazithola besenkingeni ngenxa yokuba sekhaya lezwi. Ngiyacela Nkosi ukuthi wenze umsebenzi. Ngiyakhuleka Nkulunkulu wami nomusa, ngegama elinamandla likaJesu Kristu ophilayo, ngegama elinamandla likaNkulunkulu nengalo yakhe yaluliweyo akhipha ngayo abantwana bakwa-Israyeli eGibhithe, nangegunya engilinikeziwe ngokaMathewu 18:18. Mabaprotectwe, masivikelwe sonke ngezwi. Isaiah 54:17. Asikho isikhali esilolelwe thina siyophumelela, nolimi oluzivukela uzolwahlulela. Ngiyabonga ngoJesu Kristu inkosi yethu. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Siyambonga-ke, siyamdumisa uNkulunkulu kakhulu bangcwele, siyambonga kakhulu. Dumo lonke luya kuyena nangezikhathi zonke. Sizoqhubeka-ke nenkonzo yethu siye ezweni lenkosi laphaya kumaHubo 103 sifunda uverse 1 kuya kuverse 3. iBhayibheli-ke liseceleni, uzongibona ngibheke eceleni ngoba ngenzethi lingasithi ikhamera. Mbonga uJehova mphefumulo wami, konke okuphakathi kwami makubonge igama lakhe elingcwele. Mbonga uJehova mphefumulo wami, ungakhohlwa imisebenzi yonke yakhe yomusa. Yena othethelela zonke izono zakho, owelapha zonke izifo zakho. Ihubo leli likaDavide, ihubo leli lokudumisa uNkulunkulu ngomusa wakhe. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngothando asithande ngalo, siyamdumisa. Sizoya-ke ezwini esiqhubeka nalo laphaya ekaJakobe chapter 4. Ngizoqala kuverse 4 bese ngigcina kwiverse esiqhubeka nalo. Ziphingi, anazi yini ukuthi ukuthanda izwe kungubutha kuNkulunkulu na?
Ngakho lowo othanda ukuba ngumhlobo wezwe umi eyisitha sikaNkulunkulu. Verse 5, niyacabanga yini ukuthi umbhalo ushongeze ukuthi umoya uhlalisa kithi unxanela ngokomhawu na? Verse 6, kodwa unika umusa ngokwenezela. Ngakho uthi, uNkulunkulu umelana nabazidlayo, kepha abathobekileyo ubapha umusa. Sikhulumile-ke kabanzi ngaleyo ngxenye. Uthi kuverse 7, ngakho thobelani uNkulunkulu, kepha nimelane noSathane, khona uyakunibalekela. Siyithintile nayo leyo yokuthobela uNkulunkulu, ngoba masimthobela uNkulunkulu, uSathane uzosibalekela. Singena kuverse 8-ke, sondelani kuNkulunkulu, khona uyakusondela kunina. Hlanzani izandla nina zoni, nihlambulule inhliziyo nina bonhliziyo mbili. Kusibiza ukuthi sisondele kuNkulunkulu. Uma usondela kuNkulunkulu, naye uzosondela kuwe. Ukusondela kuNkulunkulu ukuza lapho uNkulunkulu ekhona. Ungahlali lapho o-convinced noma lapho ubona kahle ukuthi uNkulunkulu akekho. Sondela kuNkulunkulu, naye uzosondela kuwe. Yenza imizamo ekhombisa ukuthi uNkulunkulu uyamthanda. Yenza imizamo ekhombisa ukuthi uNkulunkulu uyasondela kuye, naye futhi uzosondela kuwena. Sondelane kuNkulunkulu ukuze naye asondele kini. Mawususondelileke kuNkulunkulu, kufanele uhlanze izandla zakho njengesoni. Wonile ngezandla zakho, wenzile okungafanele ngezandla zakho. Umuntu owazi kahle ukuthi wenzeni ngezandla zakhe ubani? Umnikazi wazo. Yini oyithathile kungafanele ngalezi zandla? Ubani ombeke isandla kungafanele? Ubani omshayile kungafanele? Yini oyithintile ngezandla zakho kungafanele? Zona lezi zandla obuye uzibeke phezu komuntu umkhulekele ubiza igama lenkosi uJesu. Kungaba yizo futhi lezo obuye uthinta abantu besifazane ngazo. Kungaba yizo lezi futhi obuye wenza ukungcola ngazo ebusuku phansi kwengubo. Zenzeni izandla zakho? Izandla zakho azikwazi ukwenza izinto ezimbili. Umbuzo uthi, zenzeni izandla zakho na? Namhlanje uthi uNkulunkulu kuwe, hlanzani izandla zenu nina zoni. Sihlanze isandla sakho, sigeze isandla sakho. Senzeni isandla sakho? Sibambile irazor wazigcaba, uzigcabe kuphi? Sibambile irazor wagcaba abanye abantu, ubagcabe kuphi? Zenzeni izandla zakho? Zishaye bani? Zihlanganise muphi umuthi? Uyakwazi ukwenzile ngezandla zakho. Izandla zakho kumelwe zikhazimulise igama likaNkulunkulu. Izandla zakho azikwazi ukwenza izinto ezimbili. Ngeke ufike wenze okwenzile ngezandla zakho ubuye usibeke phezu komuntu ulindele ukuthi lo muntu uzosinda. Ulindele ukuthi uNkulunkulu lo muntu uzomphilisa. Cha, awukwazi ukwenza lokho. Ingakho-ke lithi maliqhubeka, hlanzani izandla nina zoni, nihlambulule inhliziyo nina bonhliziyo mbili. Ngoba inhliziyo yakho imbili, ufuna ukaNkulunkulu ngapha, ubuye wenza ukaSathane ngapha. Awukwazi ukuba nenhliziyo ezimbili. Phela noma ukwenzile okwenze ngezandla zakho kusuke enhlizweni. Njengoba kusuka enhlizweni-ke, lithini? Lithi hlambulula inhliziyo wenhliziyo mbili. Ihlambulukile inhliziyo yakho. Inhliziyo imbi, inhliziyo ingcolile. Sho njalo uJeremiah 17 verse 10 uma ngaphazami. Inhliziyo ingcolile, inhliziyo imbi. Ubani ongayazi? Who can know it? Ngakho sidinga ukuthi senze njani? Sihlambulule izinhliziyo zethu, singabonhliziyo mbili. Phila impilo ezimbili. Phila amanga phambi kasibani nobani, uphila iqiniso phambi kabani nobani. Uyaliphila neqiniso
ebandleni lakho noma uphila amanga. Emshadweni wakho uphilani? Uphila iqiniso noma uphila amanga? Injani inhliziyo yakho? Awuphila impilo ezimbili? Ungabe unhliziyo mbili. uNkulunkulu akamfuni lo muntu. Kubiza-ke ukuthi uhlanze le nhliziyo, uyihlambulule khona kuzohlanzeka izandla ngokuthi uvume isono sakho, usivume usishiye, unikele umzimba wakho ube umnikelo uphilile kuNkulunkulu. Unikele izitho zomzimba wakho okubaleka nezandla nenhliziyo zibe umnikelo uphilile kuNkulunkulu. Ukuze ukwazi uthi mbonge uJehova mpilo umphefumulo wami, nakho konke okuphakathi kwami makubonge igama lakho elingcwele. uNkulunkulu uyakuthanda. Uyakuthanda, unikelile ngoJesu ukuba afe esiphambanweni. Inkosi uJesu iyakuthanda, inikele ngokuphila kwayo. Buya mntaka baba, buya oze ekhaya. Uyakuthanda uJesu. uJesu Kristu inkosi. Ngiyacela siguqe, sikhuleke. uNkulunkulu awenze umsebenzi empilweni yakho. uJesu Kristu inkosi. Baba, egameni likaJesu, uNkulunkulu wethu nomusa, siyazithoba phambi kobuso bakho, sibonga uthando lwakho, senzele lona olungaka. Ngiyacela-ke uNkulunkulu wethu ukuba kube yilona loyo umsize ube kanye naye, umfihle edwaleni lakho, uyambule Nkosi, uzambule kuye, wambule ukukholwa. Ngiyacela ubusise lona loyo olalele manje, angabi ngoluzwayo kuphela izwi lakho kodwa alenze. Sicela ngoJesu Kristu inkosi yethu ephilayo. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Bangcwele, babuNzibande ovalelisayo, uthube nentambama enhle, usuku oluhle. uNkulunkulu akubusise. uJesu Kristu uyinkosi.